Why now rise up? Get up, get up, get up, just wake yourself up. Greetings to our viewers of Ntuzuma TV. Igama lami nguLevi Palisa wakangubane. Silana Ntuzuma Lindelani Epholani ngokwendawo. Silana gathering of abantu besifazane. Before ngishonele nale ngibeke dabeni ngithi Happy Women's Day kuni nonke abantu besifazane. So la ngaphakathi ke bakhona abazosichazela ukuthi yena wenze njani sigcogcome nje sibe nandi besithengise nazo zonke izinto zo-sweet nawe uzoyibonela. Nkosi yethu sibabaza ubukhulu bakho. Nkosi yethu unamandla nothando lwakho. Sikholwa nguwe nezimanga zakho. Hlala nathi. Umenze njalo ke mthamela mneneki ke nini. Awubambe kanjani? Ya voy a check this rice la payan. Ang baka mo kitchen. Lana sinoma wethu umama Ndlovu yena sozochazela kabanzi ukuthi yini inspiration ukuthi agadirishe wonke abantu besifazane beze ngaphakathi. Mama usacela ukunithu ngibingelele ngiyabonga kakhulu ithuba engilitholayo. Kahle kahle abantu besifazane nje ngisebenza nabo mhlambe njengomfundisi nasemphakathini ngisebenza nabo kakhulu. Nawo lolu suku olubaleka ngalo abantu besifazane ngithandile ukuthi ke sithi ukuhlukisa entweni esijwayele ukuyenza ukuthi sihlangane sikhonze uyabona, but today ngibe nento ethi no ake sihlangane nje sabantu besifazane thina sibadala sifundise izingane zethu ezincane indlela yokuphila. Yikho ke njena siqale sabafundisa indlela yokuyiphatha, sibafundisa indlela ke nje yokunakekela ikhaya, ukupheka, ukuklina, yonke leyo into. Kahle kahle sithi nje sakha asakhela umuntu wesifazane simsuse ebuncaneni bakhe akhule eyazi nje impilo ukuze singagcina sithola izingane zethu zenza izinto eziningi la kuyithola zikuma drugs nayo yonke into mhlawumbe esuke idalwa ukuthi ba stressed nanokuthi abazi ukuthi indlela efanele bayithathe iyona yini. La eNtuzuma namaphethelo sinento ethi umuntu wesifazane sengawenza umehluko. So sisho njalo umuntu wesifazane usengawenza umehluko. Abasethembe umphakathi nabantu bathembe ukuthi la eNtuzuma bakhona abantu besifazane abazokwenza umehluko. Amathuba okuzenzela into like thina-ke sesihlala sigcina sesenza izinto ey'bhedayo ngenxa yokuthi umndeni ukuthi umsebenzi awaveli. So khonjiswa ukuthi nakho amathuba akuthina kahle kahle ukuthi yini okumele ukuthi siyenze engase sifakele imali sihlale ekhaya siye kuhambisisele emgwaqweni. Ya mina nje ngijabulile kakhulu le nto nami sengibonile ukuthi yini engizoyenza uma ngisifala ngiyabona. Sisami ngicela ungithathe abantu ukuthi uba ngijabula lapho
khona la eLindelani ngikhonza ekhaya njengokuthi ngizofunda mayelana nezinto ezenziwa abantu besifazane njengoba ku-celebrate namhlanje i-Women's Day. So ngizofunda nje okuningi okwenziwa ngifuna izinto ey'hlale zikhona emafrijini emasekhaya. Yabona amanye ababa ama-sausage, just chop them, wafaka u-anyanisi, uwapheke phela kufanele phela kuhluka ukuthi akusiwona ukhari angabi nesobho eliningi. Ama-VM lawa ey'ngane, amabhega, iphethi nje yebhega, uyayithatha nayo ufake uyenze anything nje ekhona efrijini. Ngisho bekuthiwa ithini la fish sizwana. Lokuqala nje bese engikuthande kakhulu siye ukudla ungidlula umbhede bafethu. Ayingifundile ukuthi umbhede uma undlula kufanele ayini amashidi, ayini ama-pillowcase nawo ukuthi undlala kanjani. La sifunda ukupheka. Basifundisa iy'nhlobo ey'ningi zokupheka nokuthi ikhishini kumele hlezi liklini impilo. Ibe nabo ukupheka izinto lezo oyizoyisebenzisa kumele uyiwashe nezandla ufake eproni. Biryani we-chicken esizowenza right now. Into-ke esizoyenza ile yokuthi masiqala ngithi siyajuqa kahle u-anyanisi wethu sibeke eceleni. Masiqoba u-anyanisi-ke guys asivele sihliphizise etafuleni ubeke noma ikanjani. Uba nento yokuthi ukuze ikhishi lakho lihlale li-clean. I think iqala ekutheni kufanele wazi ukuthi kufanele uphi omunye umuntu ngoba ukupha umuntu ukudla mhlawumbe usuke elambile ngempela engenakho ukudla. So wena ngesikhathi usumupha ukudla usudlala indima enkulu nanokuthi-ke nje prepare ukudla ngenza ngifunde good ngajwayela lapho ungakwenza konke okunye kodwa uma ngakuphanga ukudla ungakwenzanga mina ngesandla sami. I hardly go to i-restaurant. Ngithanda ukuthi i-restaurant ngiyilethe la endlini ngilideke la endlini ukafuna engifisa nabanye bafunde kanjalo ukuthi then uye restaurant buy izinto wenze itafula for your family ubanikeze nothando useve kuphephose eningi bazodla ukudla okumnandi bathola uthando lwakho njengomama. Mami ngisacela ungazise ukuthi ubani usukaphi uzokwenzani namhlanje. Ngimakhudulela ngisuka khona la eLindelani. Namhlanje sihlangene njengabantu besifazane sizofundisana ukupheka ukwenza yonke into engakhulisa intombazane esencane ukukhulisa amantombazane ethu ukuthi azi ukuthi kufanele enze Sofuna namhlanje like amathuba abantu besifazane ukuthi umuntu wesifazane kufanele ayiphathe kanjani, kufanele kwenze kanjani umuntu wesifazane noma kuthiwa amakuvela amathuba omsebenzi wena uhambo ucabanga ukuthi kufanele uye kamakhelwane uma bekuthi bavalile uhambo onjonja kufanele uhambe ephantela ngokwakho. Silana eLindelani eNtuzuma Epholani la dokugadarishe khona abantu besifazane bezofundisana ngempatho uthando nakho konke okuningi nani enizibonele khona la ngaphakathi. Omama basifundisile ukupheka, basifundisile ukayina, basifundisile uthando, basifundisile ukuthi sibumbane. Igama elithi imbokodo lona leliqhamuka la ekubumbaneni. Umuntu wesifazane uyena umuntu onothando ukudlula wonke umuntu okhona la emhlabeni. So basigqugquzelile ngalo lelo thando lethu sabantu besifazane ukuthi siliphatha kanjani. Ngiyasho ngithi Happy Women's Day ezikuMhla ka-9 August ku-2022. Ngithi Ntuzuma TV we inspire. Angibonge kakhulu, ngibonge kuqala kakhulu kwiNtuzuma TV. Sibonge kakhulu kuba nani kulolu suku lonke niswenzele usuku lwethu labamnandi ngendlela emangalisayo. Lwahlonipheka ke nje futhi ke. Thank you so much. Umfundisi uNdlovu ke lona sise City of Grace Worship Center, City of Grace Worship Center ibandla. Sila esikhona kuseNtuzuma le yaziwa ngeLindelani. Le ndawo esikuyona ke isePholani. Siyangena la ngo-12 ngo-2 suke sesihlukana.
singena ngo-12 kuya ku-2. Singajabula kakhulu ukuthi ababukeli beze bazohlanganyela nathi njengoba nibonile-ke ingxenye yama-projects akhona la ebandleni namaningi-ke esiwa-introduce-ayo kubazalwane masihlangene ngama-Sundays. Thank you so much. Thank you. God bless you. Ntuzuma TV, we inspire. Thank you. Ntuzuma TV, we inspire. Ntuzuma TV, we inspire. Ntuzuma TV, we